Bamba ngaze ngikhohle. Namhlanje ngifuna ukukhuluma nomuntu osebenze unyaka uqala kuze kufike manje kodwa akwenzekanga. Ulwile, usikhandlile, awuphelanga amandla kodwa obukufisa nakulonyaka akwenzekalanga. Unyaka uphelile, uzoqala nozoqala ezakhe izinto ayihlangana. Bamba mntaka baba, kunenye ivideo engiyibone lapha ku TikTok bathi bihlekisa yona. Liyansizwa ibihlezi kusofa, ithi liyansizwa khona upepcorn. Lo pepcorn mawupheka lapha uqhuma, ithi awuqhumi wonke. Right? Awuqhumi wonke. Khona omunye ugcina ungaqhumanga. Isithi ke iyafana lento nempilo. Khona nabantu khona abantu abawoze bahambe emhlabeni bengaze bawafeza amaphupho noma ngaze kwenzeke okuhle empilweni zabo. Ibihlekisa ke kwahlekwa. Kodwa iqinisile. Noma iqinisile, ngifuna ukuthi mina kuwena yabona le minwe ayilingani. Ithi ngalingani kukhona abantu ofuna baphumelele. Kukhona abantu ofuna bengaphumeleli. Kuyiqiniso lokho, kuyiqiniso. Kodwa ukuze uyithole kuyiposition right yokuphumelela because ukuphumelela kubuye kulala la ezandleni zakho. Yabona ngesikhathi ufeyile kokuqala, ufeyila ngo2023, wafeyila ngo2022, wawufeyilile ngo2021, wangaphela amandla. Ikey empumelelo ilele lapho. Don't give up. If uhlulekile ngo2023, 2024 still a year. Kusewunyaka. Awukahluleki ngoba uka give up, but the time usuthi ke amakhokho uwabeke ethala, it's the day uhlulekile.